Latsho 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 elogwijo lalapha ekhaya jikelele. Masibulise kwakhona, mbukeli, kwindawo ngendawo, kumakhaya ngamakhaya. Kanti ke singena kwiyure yethu yesibini yenkqubo. Siqhubela phambili ke nenkqubo. Wena uthe waphoswa kwiyure yokuqala, akukarhatyeli, ngoba ukuba nje ungagxanya unweba imitsi yakho, uza kusifumana singekajiki, nditsho idolo. Kaloku ke ndithitshela apha kuthi usibambe nokuba ke kungesondo letyali, ukuze ke ungasali ngasemva. Isendim lo ke uNonkanyezi kaLubisi, kodwa ke andihambi ndedwa, njengoko ubona ukhona uNadia. Yes, ndisekhona. Ingulowo nalowo unako ukubandeza ngokuthile. Bambi banesandla esibanda nasetyuweni le yembala. Yazi uba kukuvimba kwakutheni na oku, ngoba thina apha enkqubeni sizimvuzemvuze, side sikhuphe namanqaku obungawacelanga. Jonga nangoku sikuphathela amanqaku athi umbutho we-EFF uza kungqawuza uya kumzi wozakuzo welizwe lakwaSirayeli ePitoli ngelokuxhasa ilizwe lasePalestina. Kukho abantu ababhubhileyo kwizikhukhula zaKwaZulu-Natal. Hlala nathi, kuninzi esiza nako. Izantyalantyala zemvula zidlulele imiphefumlo yabantu abahlanu kwiindawo ezingqonge iMtubatuba kwiphondo laKwaZulu-Natal. Andinanto ondize kanye Nkosi, ndize kanye Nkosi yam. Molweni emakhaya, igama lam ndingu-Ikhona, ndiyimvumi. Ze nihlale ke nibukele Ekhaya Jikelele apha ku-SABC Plus, nonwabele izinto ezifana nezemidlalo, ezendaba nazo zonke ezinye izinto enizithandayo emakhaya. Ningahambi. Kusweleke abantu abane, konzakala isine njengoko imvula engamandla iqhubeka ukuntlitha iindawo ezininzi KwaZulu-Natal. Bangaphezulu kwama-70 amakhaya athe atshatyalaliswa kumantla e-KZN, uninzi lomonakalo luseMtubatuba. Le mvula ikhatshwa ngumoya onamandla ikwabangela umonakalo kwiziseko ezingundoqo eziquka iindlela, iibhriji neentambo zombane. Isebe lentsebenziswano kurhulumente nemicimbi yemveli lithi ziliqela ezinye izithili ezithe zachaphazeleka. Ukonakala kwezindlu kuxelwe kumasipala waseHarry Gwala naseMzimkhulu. EPietermaritzburg abahlali abaninzi kumatyotyombe baye bafuduswa emva kokuba amakhaya abo engenwe ngamanzi. Amagosa athi kungoku nje abo bachaphazelekileyo basagcinwe kwizikolo zasekuhlaleni nakwiicawe. Kanti ke i-ANC kwiphondo laKwaZulu-Natal ithi lowo ebesakuba ngumongameli weli uJacob Zuma uza kukhokela iphulo lonyulo oluza kubanjwa kunyaka ozayo. UZuma ebethetha kwindibano ibibanjelwe eMandeni kumantla eKwaZulu-Natal. Ubutheleleke ukuba abantu mabaqhubeke beyixhasa i-ANC nangona ke ijongene nemicelimngeni ethile. Yize eminye imibiko eveza ukuthi ubuholi be-ANC KwaZulu-Natal buhlela ukukhuluma nowayengumongameli uJacob Zuma ukuze alekelele iqembu ukuze lithole ukwesekwa okhethweni ngonyaka ozayo, kodwa bengakacaci noma uZuma usivumile yini isicelo sabo. Selokhu aphuma ejele ngo-2021, lo wayengumongameli bengasabonakali kakhulu emhlanganweni yeqembu. Lo mbuthano obuseMandeni enyakatho yeTheku ube ngomunye wokuqala we-ANC ohanjelwe uZuma. Abaholi besifundazwe sebeqinisekisile ukuthi bafuna uZuma ahole umkhankaso wabo wokhetho. Iqembu libonakala lingenzi kahle. Imiphumela yokhetho yokuchibiyela yakamuva kwamanye amawadi ikhombisa ukwehla kokwesekwa kwe-ANC. Nangendlela i-ANC eqhuba ngayo, ngifuna ukungena kuyo manje, ngoba enye indaba endeleyo. Ngifuna ukuthi thina asenze lento kufanele basiyenze, sivotele i-ANC ukuze i-ANC size ekushintsheni impilo zabantu abahluphekile zibe ngcono. UZuma uthi liyanda ukuqhekeka eqenjini kanti nokwethenjwa kwe-ANC kuyehla. Nokho unxuse labo abanganeme ngesimo esikhona senhlangano nezwe ukuthi bangayiflatheli i-ANC. Uthi amalungu anomsebenzi wokuphonsela inselelo abaholi abadukisa amalungu eqembu. Ungathi uma uhlushwa umuntu kwe-ANC noma umholi. Noma abantu ubusulwa ne-ANC, ku-wrong lokho. Futhi uma ubona ukuthi u-wrong, umtshela ukuthi u-wrong ukuze sihlale sineqiniso, ngoba ukungakhulumi kwethu kusenza manje sifane nabantu abesabayo nabantu asebenonkosana ababathembayo ukudlula uNkulunkulu. Okhethweni lukazwelonke lango-2019, i-ANC KwaZulu-Natal yathola amavoti angu-54.22%. Yize kunezinselelo iqembu elibhekene nazo, abaholi balo basenethemba lokuthi bazokwenza kahle okhethweni oluzayo. Endabeni ze-SABC, ngo-Ayanda Mhlongo eMandeni. Umphathiswa wamapolisa uBheki Cele ugxeke kabukhali uluntu olukhusela nolugcina izaphuli-mthetho. UCele bethetha kumngcwabo kaWarrant Officer uSithembiso Mazibuko othe wabulawa ngoLwesibini. UWarrant Officer uSithembiso Mazibuko wabulawa kabuhlungu igebengu ebefuna uthule ngamaphoyisa. Ubule emzini Mumbe eNtuzuma, lapho amaphoyisa abetholene khona phezulu negebengu. Kuphinde wasala enkundleni igebengu ezine, kuhlanganisa nabesifazane. Nesigebengu besifunela amacala okubulala ayi-12, okuyizigameko zokubulawa kwamalungu eyinhlaka ezilwa nobugebengu emphakathini kusukela ngenyanga edlule. Umndeni kaMazibuko uthi ufe olwembiza. Silahlekele kakhulu, asikwazi nokukhuluma. This guy was a good trooper. He was a good trooper, he was a good soldier, he was focused. Enyangeni ezintathu kusukela uMbasa kuya kuNtulikazi kulonyaka, angu-31 amaphoyisa abulewe esemsebenzini. Ucela ukunxusa imiphakathi ukuba isebenzisane namaphoyisa ukulwisana nobugebengu. These criminals must be hunted like criminals, like amagundwane eziyiwona. Niyithole emgodini, niyithole khona emgodini, niyiphampele khona, niyichele emgodini. They cannot be allowed ukuthi bathreatenishe, baterrorize, besabise, baphilise umphakathi. There must be no peace for criminals. UMazibuko ushiye emhlabeni unkosikazi wakhe, izingane ezintathu kanjalo nabazukulu. Ezinye iidolophu ezisixhenxe zeMpuma Koloni eziphantsi komasipala waseDr Beyers Naudé ziza kuthiywa ngokutsha. Inkqubo yokutshintsha amagama edolophu kukulungisa umqela washiywe inkqubo yocalucalulo. Kumasipala iDr Beyers Naudé kwiKharum, zidolophu ezine kuthe kwaphakanyiswa amagama azo ukuba atshintshwe. Ezi dolophu iGraaff-Reinet, engathi ibizwe iRobert Sobukwe okanye iFred Hafke. IAdendorp yona kungathiwa kwaMseki Bishop Limba, eAberdeen ibizwe iKamdeboom, ngelixa iNew Bethesda kuthiwe kuKwaNoheleni. Kodwa imibutho yasekuhlaleni ayixolanga yile nkqubo. We have got serious problems with water provision, sewerage leaks, refuse tip that is in a terrible mess, stray animals that cannot be controlled. So we look at those conditions and that is what we think should be focused on. Umbutho we-DA uthi le mali iza kuthi ichithwe kule nkqubo ibinokunceda ekuziseni kweenkonzo. We understand that there's a need for redress. We understand that there are wounds of the past that need to be addressed. But we don't believe that changing the names of these towns is going to do that. Our feeling is rather spend the money on changing lives than spending money on changing names. Kwiindaba ze-SABC, ndinguMcebisi Ngqina, ndiseMpuma Koloni. Kusenjalo, uMongameli uCyril Ramaphosa uqukumbele utyelelo lwakhe lomsebenzi eYiphutha ngekhwelo lokuba kwenziwe iinzame zokuvuselela inkqubo yoxolo phakathi kweIsrael nePalestina. Umongameli waya eYiphutha ukuya kuzimasa ingqungquthela yoxolo yaseCairo. Kwisibongozo sakhe kuluntu lwezizwe ngezizwe, uMongameli uRamaphosa umemelele ukuba kubekho uxolo phakathi kwala mazwe mabini. Ubongoze amazwe anempembelelo anjengeMelika ukuba azalisekise umsebenzi wawo noxanduva lokuxhasa inkqubo eziza kuzisa uxolo phakathi kwamaSirayeli namaPalestina. Inkokheli ye-EFF uJulius Malema namhlanje uzawukhokela umngcelele oya kwindlu yezakuzo yelizwe lakwaSirayeli ebonisa ubumbano nabantu basePalestina. Lo mbutho uthi ke lixesha lokuba ihlabathi lonke liqonde ukuba ingxaki yamalungelo oluntu ePalestina ifikelela kwinqanaba lokubulawa kwabantu nokunye nokubulawa kwabantu ngokobuhlanga. Amakhulukhulu abalandeli be-EFF kulindeleke ukuba bahlangane kwindlu yozakuzo yelizwe lakwaSirayeli ePitoli bememelela ukuba kupheliswe imfazwe kumbindi mpuma. Amawakawaka ke abantu abulewe ukusweleka ukusukela oko kuqhambuke imfazwe kwiiveki ezimbini ezidlulileyo. Enkosi ngokuhlala nathi usabukele inkqubo yakho oyithandayo iEkhaya Jikelele. Sele izinyanga ezintathu kususela iqela le-Economic Freedom Fighters linqumamise amalungu alo ayi-62 nabamele uluntu ngenxa yokuhluleka ukudibanisa izithuthi eziza kusingisa eRhawutini kumibhiyozo wesihlandlo seshumi seli qela. Omnye wabo ke ukhaba ngawo omane owayesakuba ngusihlalo wephondo laKwaZulu-Natal weli qela uVusi Khoza uphikisa ukunqumamiswa kwakhe kweli qela yaye ukhona ke namhlanje kunokuze asichophele asichazele nathi. Vusi, masikwamkele enkqubeni ngale ntsasa. Ngibingelele umsakazi kuwena, ngibingelele nakubabukeli emakhaya. Enkosi kakhulu. Enkosi kakhulu Vusi. Uninzi lwabantu lungathi akunoba kanti unqumamiswe ngenxa yokungafumani izithuthu zabantu kuphela. Wena ngowakho ukucinga ungaba okanye kanye yintoni ekhokele ekunqunyanyisweni kwakho? Mhlawumbe msakazi angeke ngispeculate, ngizosticka kulokho engikwaziyo. Ngixoshelwe ukuthi ngahluleka uku-fundraiser for ama-bus awu-20 ukusuka KwaZulu Natal, which would have cost me between 800,000 to 1.2 million. Angikwazanga kuyihlanganisa leyo mali. As a result ngabizelwa enkundleni yamacala, bangithola nginecala, base bayangixosha. Okay, xa sithetha ngocwangciso olwahluko kwalo mbandela, ingaba mhlambi yabekwa yacaca indaba yokubana kohluleke ukufumana izithuthi nokohlwaywa ngolu hlobo othe wohlwaywa ngalo wena yayicacile kwasekuqaleni okanye uyive mva xa kusithiwa mawuyovela enkantolo? Iqhamuke kamuva, yayingacaciswanga ukuthi uma uhlulekile ukufundraiser kuzofanele ukuthi uxoshwe noma ukhishwe enhlanganweni. Ngoba kufanele ukuqondisise ukuthi iningi labantu abavela kule list yabantu abaxoshiwe, abantu abavela KwaZulu Natal, okungenye ama-province ahlupheka kakhulu. So kufanele ukulindela ukuthi uma abantu bebaningi kangaka bevela kwi-province eyodwa, futhi okuyi-province enabantu abahluphekayo kakhulu, kusho ukuthi inkinga ikhona. So-ke kubukeka ngoba more than 50% wabantu abakuleya list abantu bakwaZulu Natal, kusho ukuthi inkinga ikhona KwaZulu Natal. Uphanisha abantu, baphanishela inhlupheko yabo, i-poverty yabo. Angikholelwa ukuthi ifair leyo nto, ngoba umuntu uma ehlulekile ukufundraise, enganazi ihlobo eyinemali, enganabo abangani abanemali, awukwazi ukumphanishela for leyo nto, especially uma uyinhlangano that claims ukuthi imele abantu abampofu. Xa uthiwa izovela ke ngoku ubeke ingxoxo yakho, ingaba ngawaphi amatyala kanye kanye othe watyabekwa ngawo? Elokuqala ukuthi ngahluleka ukuletha amabhasi e-FNB. Punishment yokuqala kwaba ukuthi ngingezi kwi-rally and I did not attend. Icala lokuqala. Lesibili kwathiwa angiresign as imember yeParliament, ngiresign futhi as imember ye-CCT okuyi-National Executive. Nganga-resigna because i-reason yalokho kwakuwukuthi kufanele ngiyovela phambi kwekomiti eliqondisa ey'gwegwe ukuze ngikwazi ukuchaza udaba lwami. I-charge yesibili leyo nokunye, kodwa engixoshelwe kona ukuthi ngahluleka ukuletha amabhasi. Okwesibili ukuthi kuthiwe angiresign, ngangaresign, and i-reason yami yokungaresign kube ukuthi ngifuna ukuya kwi-independent body, ngiyobeka my side of the story. Ngaxoshelwa lokho kokubili. Vusi, kuyabonakala ukuba ingathi urhanela mhlambi ukuba unonyawo lwemfene lukhona apha ekunqunqumiseni amalungu eliqela, especially KwaZulu Natal. Ingaba uthi esi sigqibo besigxile kumalungu akwaZulu Natal kuphela, okanye mhlawumbi nakwezinye indawo ibikhona into enje? Njengoba kuxoshwa abantu abawu-62 nje, about 33 noma 32 baqhamuka KwaZulu Natal, kusho ukuthi majority iqhamuka KwaZulu Natal. Kukabili, it's either kukhona ukwenzelela kokudila nabantu bakwaZulu Natal, noma ikhombisa into ethi abantu bakwaZulu Natal baqhamuka kwi-poverty epoor, therefore ibona bazoba nenkinga yokuhluleka uku-fundraiser le mali engaka, therefore ibona bazobaningi kuleya list. Anginankinga ne-process, but ngine problem nokuba nzima kwesigwebo. It's very harsh. I don't believe ukuthi abantu kungafanele baze baxoshwe emsebenzini ngoba nje behluleke ukufundraiser. Beside, ukufundraiser ngokwe-constitution ye-EFF umsebenzi kamgcini mafa, treasurer. Kuno-treasurer kuma-province, kuno-treasurer nationally, province, nakuma-regions, even nakuma-branches. Umsebenzi wabo ukufundraiser nokumobilize ama-resources. Why uzophanisha umuntu, umphanishele into ongeyona umsebenzi wakhe, ube futhi harsh ngale ndlela yokuthi ungaze umxoshe just because ehluleke ukwenza umsebenzi womunye umuntu? Uba le ndaba ye-fundraising yaqala nini? Ngaba mhlawumbi nanikwa ixesha elaneleyo ukuze nikwazi ufundraiser? Yes, i-decision, isinqumo sathathwa ngoFebruary. Umcimbi uzoba ngoJuly. Uma ufundraiser uyahamba uyocela. Abantu bangathi yes noma bathi no, noma abantu bafike bathi, "Hayi, siyakwethembisa." Mase kufanele ba deliver, baqhamuke sebethi, "Cha, besikuthembisile impela, kodwa asisaphumeleli ngenxa yalezi zathu." Fundraiser akuyona into egarantiwe, ikakhulukazi uma wawuzoqhamuka no 1 million. Akekho umuntu ongavela athi, "Bamba nangu 1 million." Kufanele kuye kubantu abaningi, and abantu if bethi, "No, asinamali, sixakekile, sibuya kwi-COVID, amabhizinisi ethu awahambi kahle," ngeke uhambe uyorobha ibank just because you want to meet an obligation, usaba ukuthi uzoxoshwa. No, if ngizophanishelwa i-poverty yami, so be it. Vusi, kuba bonke aba bantu abanqunyanyisiweyo apha kwi-EFF, ungathi mhlambi bonke niliqembu elinye, nibambene ngokusikhaba esi sigwebo, okanye umi wedwa? Angifuni ukuthi kube ngathi ngiyabakhulumela, kodwa laba engikhuluma nabo bonke abajabulile ngesiphumo salamacala. Kodwa ke njengoba sixoshiwe nje, uyaxoshwa bese unikezwa iappeal, so uyanikezwa ukuthi ungalidlulisa icala within 20 days, ulidlulisele kwinkundla yokubuyekeza amacala iyangaphakathi, the Internal Appeals Committee. So ke ngizolidlulisa mina, hoping ukuthi ngoba ikomiti eli separate from i-National Disciplinary Committee, lizoba nesigqibo esohlukile kunalesihlwayo lesi esinikezwe sona. Nabanye ngikhuluma nabo esixoshwe kanye nabo banemizwa efanayo ukuthi abalidlulise ngethemba lokuthi uzophuma isigqibo esihlukile. Uba mhlawumbe izinto azihambi ngokwengxelo okanye ngokwendlela, uba uyohluleka ekuphumeleleni kweli tyala lakho neqela le-EFF, inoba mhlawumbi singalindela ntoni kuVusi Khoza kwezopolitiko zoMzantsi Afrika kuya phambili? Into engayisho ukuthi ngiwusopolitiki mina, sengihlalele epolitikini for many years. Uma i-EFF igcina ingixoshile, i-Appeals Committee endorsile ukuxoshwa kwami, uVusi Khoza will still be in politics. uVusi Khoza will be back in parliament ngo-2024. Ukuthi ngifike kanjani, that's a discussion for another day, kodwa engingakusho ukuthi I won't be lost to politics, ngiyahlala. Lowo ke ibinguVusi Khoza. Vusi, masibambe ngazo zozibini kuwe. Lowo ke ngowa sakuba ililungu lendlu yowiso-mthetho leqela le-EFF nosihlalo waKwaZulu-Natal uVusi Khoza, ophakathi kwamalungu angaphaya kwe-6 nathe anqumamiswa kulandela ukungathobeli umyalelo wokuza nezithuthi. Mawethu, siyabuya nezinye zihamba phambili, kodwa masithi tsi gxada ezivenkileni. Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya jikelele. Ishishini ke lokuqulunqa iividiyo zishicilelwe kumakhasi ezonxibelelwano eziquka uTikTok, Instagram, YouTube nezinye ke liyakhula ngokukhula kwilizwe jikelele. Abanye ke abazuza indumasi kula makhasi sele beziphilisa ngawo. Namhlanje ke apha enkqubeni sindwendwelwe nguye uLiyabona Nqaba nowaziwa kakhulu phaa kuYouTube, Facebook naphaa kuTikTok ngoLiya Nqaba. Ungomnye wabo ke baqulunqa iividiyo ezihlekisayo bazishicilele kumakhasi ezonxibelelwano. Uyi-content creator ke ngelamakhumsha. Ukhona ke apha estudio, siza kuncokola naye. Liya Nqaba, masikubulise sikwamkele ekhaya jikelele. Ah, molo sisi, kunjani ko? Ndiyaphila, enkosi, njani wena? Ndikubonile bekuphafa phaya. Ya, ndiqonoma ndibe mhle xa ndizawuvela etivini. Uyavuma idyani uphafa? Ya, binyanzelekile. Inyanzelekile. Eliya, ngaphambi kokuba sihlabele mgama sincokole ngomsebenzi wakho, ungathi nje xa uzichaza ngubani? Liyabona ngumfana nje ozalelwe ngapha kuCentane kwilali kuthiwa kuseGobe. But ke ngenxa yeemeko zobomi ke sa move ekhaya sayohlala kwilali ekuthiwa kuMathole ke. Zalwa ke ngugijima noNongoko, baswelekayo kodwa. I'm a content creator nje busitsho, a stand up comedian. Yeah, basically ndim lo. Yeah. So into yokubana mhlawumbe ungene kuba okay, ubukhule uhlekisa, bekusenzeka ntoni uze uzibone uba no, ndifuna uyenza ke ngoku le nto? Ah, andikhulanga ndihlekisa. Ndingumntu othuleyo, ndingumntu onentloni kakhulu. Ah, kwam isandothusa le nto ndiyenzayo ngoku, yabo. But ke kwenzeka I think 2016 xa ndidecide ukwenza le nto ye-comedy. Andazi nam kwenzeka ntoni, but ke as much as ungumntu othuleyo uthini, ukhona laa mntu kuye undwebileyo kuye noba uthule kangakanani, iba khona laa mntu, friend yakho, cousin yakho, okwazi ngelinye ihlobo yena, yabo. So bikho ke ifriend yam ekuthiwa nguSithembiso, thanda uyigezela gqithi. So wathi, "Same mfethu, yazi le nto yecomedy ungayenza." Wabethetha ke nge-stand up comedy, but then I'm like, okay, ndayicinga nyhani ke, yafika nakum into ye-stand up comedy. Qala, okay, noma ndenze i-stand up comedy. So iqala kanjalo nje laa nto, kuba bendithanda ugezela nje ifriend yam. Kwifriend yakho yathi no, njengoba undihlekisa nje, I think ndifuna ungakwazi uhlekisa abantu abaninzi, yabona. Okay, ndiyibone ke nyhani. Ya, ndaqala kanjalo. So ndiqale kwi-stand up comedy before le nto ye-content. I-content ize after, yeah. Because inikiza umdla kakhulu le nto oyithethayo, into yobana uthi naturally ungumntu oshy. Kakhulu. And ndiyazibuza into yobana mhlawumbe so xa uzawwenza i-stand up comedy kunabantu, kunenginginya yabantu abakujongileyo, do you have to tap in kwicharacter ethile uzishiye? Yeah, I think tap in kwi-character ethile. Enye into yokuba I think into esendiyifundile, endiyiqaphele, kuba into xa sewuyenza iye yakho, xa sekufika ixesha lokuyenze, iintloni intoni ziyasuka, uyayenza qha. Ziyasuka. Yabo. So as usitsho, tap in kwi-character, yeah, iba khona i-character endibanayo endiyaziyo, okay, xa ndiye stage uLiya Nqaba bamlindele ngulona ihlobo endenza ngale stand up comedy, ndisenza eli hlobo. So yeah, iba khona nje indawo endingena kuyo, fike phaa intloni ndingabi nazo nanto, ndenze umsebenzi wam. But ke outside umsebenzi wam, yho, ha-a, ndingumntu oneentloni. Andisabawela utaphe in kule character ke nam ndihleke. Ah, yeah, inzima because eish, stand up comedy Ayifani nemboni. Yeah, ayifani nomntu okuthiwa khawucule acule. Khawuhlekise. Inzima, kuthiwa khawuhlekise, nam ngathi ndingumntana okhutshwa ithula, nam ndim inehlobo lalo kuyenza, yeah, inehlobo lalo kuyenza. And sentsho nohlobo lwecomedy oyenzayo ihlukile, because siyabona ngoku into yobana there's a rise of content creators. Nohlobo lwenza ngalo icomedy luhlukile, kukhona ne-acting engenayo apho. Khawusithele thuphe ngohlobo lwenzayo lwecomedy. In terms of i-content, I think inobubuza ke ku-content creation, obviously. Hey, iza ngendlela ngendlela, because i-content itself ayonto ohlala uyicinga, uyiplan uba ndizothi ndithi, iyazifikela uba mandenze into ethile, yabo. So Now I think ndinale content ndiyenzayo ye-character, mhlawumbi zexhego nabesuthu, because nesisuthu ndifluent kuso. Hayi bo. Yeah, no, kakhulu. Usifunde phi? Okanye unonantsikana, uPalisa, uKamuhelo? No, and ke i-question endihlala ndiyifumana le, uba isisuthu esingaka, From chief, usithatha Central because usuka Centane. Centana kosisuthu, and asikho nyhani. Hayi bo. No, into eyenzekayo, ukuzalelwa kwam Centane, ezibintshile bendizalwe eCentane, ngenxa yeemeko zobomi kwanyanzeleka umama ayozama impilo edolophini, which is kwindawo ekuthiwa kuseKlerksdorp. So kuba ndandimncinci ke ngoku mna, ndahamba naye, so most of my time ndihleli eKlerksdorp. So kukho isisuthu phaya, but isisuthu esikhoyo eKlerksdorp sesisi-normal kasi language ekusekutha yabo ezawe, not esi ndisithetha saselisuthu. Esi saselisuthu kungosendiqabukile, ndizifundise sona xa ndiva bethetha ethivini okanye ndidibana nabo xa bethe, oh, ndafunda kanjalo isisuthu. So isisuthu sam ndisifunde apho Centane akho sisuthu, and khe ndive abantu basematatele bandihle ngwasematatele, isisuthu esingakani Hayi bo. wasematatele. Ndingwacentane, ndingumxhosa qho. How bathung. Ndati we. So I mean, njengokuba benditshile into yokubana liya ngokukhula abantu abangena kwi-content creation, I mean, uyibona iphi kamva? And I mean, what's interesting is abantu bayakwazi into yobana umntu professionally athi, "I'm a content creator," aphile ngayo i-content creation. And I mean, ibonakala ngathi ngoku seyi-competitive because kungena nabanye. Ungathi mhlawumbe ulibona liphi ikamva layo i-content creation? And nawe njenge-content creator, ndiyathanda ukuva into yokubana wenza njani into yokubana uhlale urelevant at all times, njengoba ndisitsho into yobana khona abafikayo abatsha, xa befika fumanisa into yobana, heyi, nantsi ibhenki iyatshisa. Wenza njani nawe as a content creator uqiniseka into yokubana, ah, ndiphuma ito esitayileni, ndisoloko ndi-relevant? I think ixhomekeke ebantwini, man, uba xa unabantu abakuthandayo uzohlala uthandwa. Kuwe qha ngoba ubafide le nto bakwazi ngayo, yabo. Uzawufika omtsha, yes, and ke ngomntu ofikayo omtsha, obvious i-attention iba kuye, sijonga yena sonke. But le ndithethayo uba i-foundation yakho yenze kakuhle, abantu bakho izawuba ngabantu bahlala ngabantu bakho bekuthanda, and nawe uqiniseke uba ubanika le nto bakwazi ngayo. So ukuhlala ndikhona nam, ndizigcinile, ndiyibambile in terms of content, yiloo nto nje, simple. I know uba ndinabantu bam abandithandayo. I have uba ndidelive qha, ndenze into endikwazi ukuyenza abayithandayo nabo, simple as that. Yeah, then in terms of ikamva layo, I think likhulu, man. Akhona amathuba maninzi kwi-social media. For instance, if singabamba nje uYouTube, sithethe njengo-YouTube, yiyona platform endiqonda uba eyi, if unayo into nayo i-content oyithembileyo, dlalela phayana. Ndiyazi kum, andithethi ngento endiyiva ngapha. Ndiyabona benzatsho uba ufake ujean to jean. Once umntu afake ujean to jean, imali ikhona. Mfondini, kuseGoli apha, sineekona zethu. Awunothi imali ikhona ncam. Siyazi uba kasifika emakhaya bangathi sinemali, but siyazi uba sineekona zethu ofika nihamba kuzo. Yabo. Yeah, but in terms of nyani content, amathuba maninzi and there is imali, I won't lie. There is imali, and xa usebenza nyani uziphusha, not bo akho mali only kwi-social media platforms, but uyakwazi uba be associated nee-brands, into ezinjalo. Umzekelo mna, if ndibuyele umva kancinci, as I said uba ndiqale kwi-stand up comedy, today ndisi-stand up comedian endicinga uba kwi-industry ye-stand up comedy iyaziwa noko, yabo, because of i-content. When I started comedy stand up kwindawo bendikuyo, which is bendiseKlerksdorp, akho stand up comedy phaya, so bekunzima uba ndizenzele igama nge-stand up comedy, yabo. Benzima kakhulu until someone athi kuse kho yibona le nto intsha ngoku ifikayo ye-content, into that was back then ke ngo-2016, and abantu bebayenza, I think engootafaya, oFresh Ngobese, Sivuyo Lutseka, babesayiqala nabo. But no, try to do something now ku-social media. So okay, ndenza le way, laa nto yazala lo Liya Nqaba stand up comedy. So ndizama ukuthi ikusebenzela ngeendlela xa ukwazi ukuyisebenzisa. Xa ukwazi It's not only ukwenza uyisebenzisa. imali from YouTube okanye ezinye ii-socials, ungenza ungakhula through laa nto, ube yile nto ufuna uba yiyo, yabo. So lilonke nje funeka uziqhale, uzinwebe wherever kunespace. Xa uqukumbela, abantu bakufumana phi? Ah, abantu bayandifumana uLiya Nqaba, usearche nje uLiya Nqaba, zonke ii-platforms zam Liya Nqaba, kulapho ndifumana khona, kwenye indawo. Liyanqaba, masibambe ngazibini ngexesha lakho kwaye sikunqwenelela konke okuhle kwi-content creation. Siyakufuna naxa ulixhego ube upha ko-YouTube. Yes. Ukhohlela ubuphusha i-content. Siba. Enkosi kakhulu Ndiyabulela. ngokubusinendele. Right, mbukeliwe ekhaya jikelele, lowo ke besincokola naye nguye uLiyabona Nqaba, umqulunqi wevidiyo kumakhasi ezonxibelelwano. Sihlala indlebe naye ke ngeshishini le-content creation ngelamangesi. Kodwa ke ngoku masithi qhu siyobhatala amatyala, ungaqoshi, ubukele ekhaya.